Comrade it first, uyangithola. Njengamanje i-ANC yane most yabo yesipanayo, uyangithola. Yabona sometimes racism ikhona somewhere la, uyangithola manje. Ngoba mangathi siyabheka ama-system yabantu abavotile abaningi ANC the most abantu abasipanayo, uyangithola. Uchintsha amasosipana ukuthi sovotile MK or something, you know why? Because manje ufuna njengoba eshinja yami, uyangithola mfethu. Uthi mfethu intanga mfethu, uyabona manje. Let the comrade eat first, cabanga mfethu nje yami, uyangithola. And again mabakusho kanjalo la ngidliwa imali. Awuthi kudliwa igidi. Igidi zamarandi. And uthatha ubheka lezo mali labo abazidlayo bazidla reckless. Awuthi ngabayicabuka. Yeah, even you can promise the South Africa, or you can promise but when you see this money, Jayam, shit, you're gonna lose your mind because I was why party money guy there. Yeah, they will crave it, and so I'm of course when we are happy, and so I'm Jayam, yeah, mama. You know what's the problem?